Ukhuvethe, siyakhala, siyahleka, episode number 2. Kuze ubona lapho sakudala. Yes. Kodwa aqale kuwe lo kudala bafu. Lo mncane ngeke. Nyakala ngawe ufuna we nasandwa sami hawe nyakala ngawe ngakushela wangapha ngakuncenga futhi isicili wangapha bangitshela abontwana bathiyeka lo mntwana kagcwala ngabatshela ngathi ame Johnson never give up ngisho ngakushela iminyaka emihlanu lutho sidala ngeke ngiphatha ningamboleza nje ube inkinga ningamboleza nje nabo ube inkinga ube nabo ngekhaya sena matekisi ube nabo ngekhaya sena matekisi sayinkinga sayinkinga kwathi thukudu ngeyimini sabona ngamaphosa kwathi thukudu ngeyimini sabona ngamaphosa athi nkonkonko Zulu sokulanda athi nkonkonko Zulu sokulanda le moto engaka entekeni Zulu wathenga ngani le nkomo engaka sayeni Zulu wathenga ngani hey wisela Zulu sokubopha ngathi awu ihlazo yini kwenzeke njani ngathi awu isibili yini kwenzeke njani Intokazi kaChenge kapana lo phuma ephamba penseli. Ha. Indezweni bathanda nawe uyibonela la uyazi ke phambili ibheke mntoda. Hey Mbili. Ngikhola nkosikazi wami yazi hey nkosikazi sengibulele indala. Sengifile ukuthenga ngaphandle phela manje ukudla kokho la endlini. Hindeke bakuthenge ngaphandle. Hawu manje uzolele usuthe nje. Hey ngajabula mama Smunyu sama awangikholwa. Hey ngajabule phela nangishiya ngedwa nomfulo wengihlala naye inkinga ipica badala engihlala nayo ngiyakolo phela nje ubuka nje usizi ludlala Baba phephisa Nkosi yami. Kunzima nkosikazi. Sibabili kodwa baba. Nangishiya nje ngesimo ke phela sasiphoqoda phela nana nginisoli. Hayi ngiyakuzwa baba kodwa wafuna uthathe lo mncane kube yena uyazoba. Hayi ushikika manje kumele impilo phambili lo wena ngimsoli. Kodwa ke ngizwile ngathi udawu sengqonyana bandla sezobuya ngekudana ngeveli saye. Hey nkosikazi maka singakude kusinayo ukuthi kakhulu. Esikuthola izandla. Lokubhokile ukhuvethe la ngaphandle. Amazi unginande lokhuvethe le emkhomazi. Yeheni baba. Uzodlala ukhuvethe la. Ubaba yini? Awu. Kanti baba khathisa umbondo yini? Hayi nkosikazi hayi ngathi ungenzela ukuthi noma kusentala unguza ukhuvethe lapha eminyango. Ay baba ngiyijwayeleke manje baba. Lubuyele emuva. Ay baba kwanele. Izandla nkosikazi ayikho. Baba ngiyigeza nje. Baba ngeke. Ngenze lungu. Hayi Nkosi impela. Lubuyele emuva eshayela legijima la. Ngenze lungu nkosikazi ukhuvethe. Awusho-ke baba ungihlebele. Nkosikazi. Phela kade ngingekho. Yebo. Kodwa ukwazi kodwa bakuhlala ngentombi. Hayi nkosikazi hayi ngikwazi. Ukuhlala ngentombi noma ukuhlala ngensizwa? Awu yobe. Ngiyavivinywa yini? Yobe myeni wami. Hawu baba. Ngiyaxolisa amaphuzu ami okuyivikela emeveni. Hey. Hayi. Obusungibiza amagama amnandi nkosikazi kulungile. Akusenani. Kodwa ngijabule nkosikazi ngesimo sakho somzimba. Wawusasuba ufudu nje. Hawu baba mina ngibona wena. Mama. Kumele nje ngathi uflower. Yini baba ukhulelwe yini? Ngikhulelwe. Kanti uba ukhulelwa la ndlini. Abe ngiyindoda mina zobe ukhulelwe mina futhi. Xola Shibase wami. Ayidli ishiyele baba wekhaya. Inja. Hawu. Kodwa uzokuxole kodwa baba. Hayi, kulungile nkosikazi. Akusenani. Hey, awusho mama. Kodwa ihambe kahle album yamayelobhoni. Ihamba kahle kakhulu baba sobazisa nje abantu nabalandeli mase siqedile. Ungcono nkosikazi akusenanga. Kodwa lesanto kazami ngoma mama.
Yo, hey mama yazi bekunombono la. Yazi ukuthi mangabe senginelamanisa nomnaweni. Engiqalazi lapha kini egcikeni lapha izantokazi zakamngoma. Ikhona le ngathi ishayini engathi yafifiyela mayibuka esina kakhulu nkosikazi. Angizwe umoya. Wenzeni? Mama ngeke. Owesithathu. Ngathi kavela lo khona baba vela engamfundi mina ngifuna ukuba ungedwa nje kuwena. Kulungile mama yangishwebisa. Hayi akusenani sengolala ngenxeba nilungeleni yobabili kulungile. Mamlale ngalo baba. Hayi kulungile. Hayi mama, yazi ngikuphathela usurprise la ukwamukela nje ukuthi ubuyile nkosikazi wami indlela engijabule ngayo. Hayi baba. Ngempela kodwa Sqengqe. Ngiyakutshela isimanga sento nkosikazi usuzongena nje ngekudala usurprise. Ubani kani baba usurprise? Bona. Ngakusho ukuthi PS yini? Ungangitshela ngokuthi engihlala naye la endlini. Lutho mama lo ngithe akawudayisa lapha emakethe nawo Westfield la ehleze khona. Angifuni phela ngiphoxe umuntu ohlonishwa ngaka ngoba phela la ekhona nje uyadayisa nje. PS isimanga ngesento inkinga lengibheke nayo. Ini? Kanti usedayisa nala endlini yini kanti? Hey, awayazi inkinga engibheke nayo nkosikazi. Uthe kusho la maphosa ukuthi asisebenzele emakhaya. Hayi imhlola ke bandla. Hawu kodwa baba. Ithi like the surprise. Ngathi udlala ngami. Njengoba kodwa nkosikazi ungalimali vele unkosikazi wakhe ambize Ithwasa Lekhansela usondonsi njengoba kodwa Ukhuvethe lami. Hey madoda kodwa Shibase niyaphila kodwa ekhaya nini? Ngikhala ngithi hayi impilo iyabonakala ngoba nami mama. Angakuzwa okunye ubuyile umama kuphela umphosho mina angakuzwa okunye. Impilo yathwala ekhaya sesizindeni sami. Ngiyambona mama ebuyile uyadlondobala ngiyabona manje ngisho baningi into ezijabulayo qhawe baningi into ezijabulayo nobhozo nozwane nokucicane nezinwele uziqhubekela owakuyitwa. Hey angisho senze iphutha la khona lithi amadola singasakhukulizana labhokele ukuthi kuvetela ngaphandle. Hawu mfowethu lapho. Hey futhi noyizwa ke indaba lokho. Ukhuvethe ekhaya senze lutho kuvetela ekhaya. Yena vele mfowethu ngamanzi. Uqola ukuthi manje senzele ukuthi wena ekhaya. Ayisizwe ngendaba. Into engasoze nayithola Ukhuvethe. Senze lutho uqala kithi. Zaba kanjani izinto njengoba phela sihlasele Ukhuvethe. Ungasayiphathi leyo Shibase. Konakele sithi kasikhuka kakhulu lesikhathi uRamaphosa evalile mangikhumbula kahle ngagcina kwigoduka Sagcina nakumtshosti abehlabile emlazi igoduka exactly yebo sangangisho khona ukuthi semsamo awusuka manje ngithi ngizelene enkatho yonke imbalo ngayicabanga yaza yonke imbalo kodwa ke into engingayisho mfowethu noma uvaliwe ngicabanga ukuthi manje hayi usezozidedela kodwa ke mina ezama zibungeza kulawo indlala usho kanjani angeke ngizawulinda level 1 yini manje ucabanga ngezibulawo indlala ezami ukudla kwendlebe ziyakudinga noma ngizohlonipha umthetho kodwa nje noma kanjani yabona nje mazithi nje 25 kuSeptember ngiyaseza ukushisa yini oy ijoka lensimbi
ngizobe ngikhipha i-album yami mfowethu ethi ijoka lensimbi. Ijoka lensimbi mfowethu enengoma eziwu-16 uyazi-ke wena ngishaya eceleni. Angishaya eceleni. Babebuyele kumbovu nabathandi bomculo kamaskandi-ke lapho bobeyitika phela ngoba hayi abantu abasayazi into emnandi. Lokho bagcina ngisathi semsamo. Hayi qala ukuthi kulungile qhawe ngoba hayi nangu nomamkhulu la nkosikazi wami usebuyile hayi awuvele qhawe wenze lento ebeyicela ukuthi umamukele qhawe lakithi ngenye yezingoma ezikwi-album leyakhetha ijoka lensimbi qhawe lakithi Umngani wami awumjabulise sengizokudlalela nje mfowethu ngoba wena umngani wami omdala wena kodwa nje ngokomthetho intambo eyodwa mfowethu mangizoyidedela nje ke kube 1000 qhawe lakithi kodwa manje-ke ngoba wena mfowethu futhi ungibizile wathi ake sesikhumbulene mfowethu ke ngiqhamuke hhayi bengizibamba nje mfowethu wenza kodwa ngikuhlayela ingoma engakazoni ithini le qhawe qala stop ithini le qhawe kohlisanani baba bakhisanani awu wena mama uqala unyizwe sengakayizwa bakhisanani thatha lekhansela wena qala unyizwa mama kodwa ungikhohlwe saka Usazonithatha iminyaka bafana ukuthi ngiphaphe Usazonithatha iminyaka webafana ukuthi ngiphaphe Usazonithatha iminyaka bafana ukuthi ngiphaphe Kohlisanani, kohlisanani, angekulipa. Kohlisanani, kohlisanani, ukutilipa. Kohlisanani, yewe bafana, angekulipa. kusayikho nje ndoda ngikususele enhlaziyo ngithi ngicela uzokwamela umama njengoba usumshaya manje kwenze njani manje kubuhlungu kumanye mngani wami ngoba uyayazi lento yomculo ukuthi nje umama akayitshaywe nayimini uzitshayela umculo wami nje nawe hayi ngeke qhawe ngeke emzini kababapho hayi ngeke dawe bengazi bengenze ngivume ukuthi uze la lutho bengenze ngazi awu uzongithathela unkosikazi wami kwami Cha baba myeke engathi mangabe sahamba babe surprise yakhe imnandi kakhulu. ini Imnandi. Yes! yini manje kwenze njani sengiyashabana la ekhaya Ho, sisi, ubuye, ufaka lebovu, wasizwana. Awu sengikhona mfowethu. Ukuthi nje ufike kabi isikwele sidla lubi. Hayi, hawu, kwenze njani? Mfo? Hawu, sosele khansela? Hayi, benginamntu ngakusivile umuntu phela mina. Hayi, sosele khansela? Hayi. bafo lutho awangivumi ungumfethu ungelama uzoxola nalo muntu osawona kanje umoya wami yalo muntu osawona kanjani umoya wami ngimsusa le enhlazuwa njengomuntu engiphila naye ngithi akazokwamukela umama nje oyebuyile nje yena ufike ushaya umama ungayithini lonto bafo Hayi baba, ungayithini lonto bafo Kwesembile baba, sosele khansela. Bebeba nabo abacula abacusa baphezulu umfowethu. Wancane la ndebona. bashinkinga futhi yomuntu ngilanda abantu abafana conya ngoPatrick bengifuna ngilanda lo muntu besezingeni nje khona lo muntu umama ezobona ukuthi ngimthanda kangakanani manje ungicula abacula bacwanya ngoPatrick mfowethu Uyazi ngekashane ngisho umama. Hayi wena sosele khansela. Qhubeka bafo. aqhubeke nawe uhambisana nomama uthi aqhubeke angahambi Ithwasa nobabili ngihlangene ngami nomama Qhubeka bafo. ngihlala ngami la ekhaya ngihlala ngami ekhaya hawu salani nalo Ithwasa wena soshaya umoya emnyango salani nalo hawu manje hawu Ufuna we, nasandwa sami, wewe, tubambolwa.